Lezi izindaba zethembisa online. Right ake sikubingelele sikwamukele sawubona igama lami ngingumfanelo uphenye ibheshu ngingowakwaZanibe isibongo. Sikwethulela izindaba konke okwenzekayo endaweni yaseThembisa, Ivory Park, Rabbe Ridge nezindawo ezisungezile. Sikwethulela umbiko lapho sithi khona sekucekeleke phansi ngomlilo umuzi emzini ke walapha ke esection ebizwa ukuthi ke kuse Angole Ivory Park Extension 2. Umuzi ke lo osesitaladini sibizwa ukuthi ke uMahumane kanti ke kuse number 5214. Impahla icekeleke phansi ngomlilo. Kulabo kabayibonele kube ukuba abengekho amandla kagesi athe mayebuya kwase ke kuba nokuqhuma okuzwakele waqala ke umlilo. Bazamile ke ukuthi ke bawucishe nokho ke nakuba bezamile kepha ke kube enhlanga yemoya nomoya njengalokho ke impahla yonke icekeleke phansi ngawo ke umlilo. Ake sikhulumisana ke nobhuti omdala waleli ikhaya umhlonishwa ke uAubrey Malema asichazele kabanzi ngalolu daba. Ngithanda ukuthi ngibingelele umphakathi igama lami ngoAubrey wakaMalema ngihlala 5214 la Angola section so ngingubhuti omdala wala ikhaya. Hey nali ikhaya bhuti liphelile licekeleke phansi ngomlilo kwenzakaleni? We are not sure ngomlilo mara abakhulumayo bathi after kubuya kugesi ngathi lihambile labuya so kubuya kugesi kuzwakala ukuchuma kule room le umlilo bo bacala ukuthi bawucimi bathola ukuthi abomakhelwane lo mlilo umlilo uvele khona so bacabanga ngathi le ibox lingabe likhose umlilo so asikho sure kwamanje but indlu iphelile yonke. Abantu bebekhona ngaphakathi sizwile kodwa ukuthi hey ngenhlanhla enkulu nokho bakwethu kube ingozi makhaza ungathini kuloko? Ngingathi ipain ngoba bebangiphakathi bababili but ozamile ukuthi aphula amafastere umama ulimele isandla but usaye clinic sizoza ngaye nakabuye ukuthi uzoba njani but we are sine pain because of lento leyo but we believe ukuthi long impilo isasekhona enyameni basasekhona basaphila then the other things is a solver after sizothemba uNkulunkulu ngalokho. Umonakalo masibheka ngathi ayikho into esalile mangibheka imbhede konke amafridge awusichazela. Ucala phansi kahle na uyibheka ngaphandle indlo ungabona ngathi iphelele wena ungenile ngaphakathi ubonile akunalutho kushile so if there is anyone anganceda we have umfana okhona kunabo abobhuti bakhe bakhona bahlala la phakathi abanalutho akuna next if there is somebody ufuna ukunceda he is welcome to help. Singathanda ukuthi ne government if iyezwa le clips ikwazi ukusondela because isimo sinje akusisimo osipreparayo isimo esizenzekelayo sona ngokwaso so we can need any help from anyone because izinto enizibona esele yizo lezi enizibona ngaphandle. Mhlambe bhuti uma ngabe kunabantu abangalekelela ngiyazi ukuthi nathi sizocela ukuthi basithinte noma yini nje umuntu anayo mhlawumbe omunye ubese ibekela ukuthi uzoyidlulisa alekelele inamba yakho ngiyazi ukuthi ke uzosinikeza sikwazi ukuthi ke abantu bekwazi ukuthi bexhumane nawe siyazwelana nani kakhulu singakuthola kanjani? Nani sifuna ngangithola ku 067 06 11667 067 06 11667. Iyake muzwa kwethu niyazi ke ukuthi ke siwumphakathi asikaze salahlana ngaso sonke isikhathi uma ngabe kuvela ke izimo ezifana nalezi siyasiponsele ke sivivaneni siyithembisa online ke siyanxusa ukuba ke nixhumane nathi ningangithinta nami ngumfanelo ku number ethi 071 329 7697 noma ke nixhume zona ke inombolo zakheke ubaba uAubrey njengalokho ke nani nizoyibona siloko siyibhalelela sikwazi ukuzama ukulekelela lokho nje ongase ke ube nako sikwazi ukuthi ke silethe kulomuzi kanti ke nabo ke abezime ephuthumayo baxhunyiwe kanti ke nekhansela lendawo ka Ward 79 nalo ke sikwazile ukuthi silibikele ngawo lo mbiko.
Ezindabeni zethembisa online ngingumfanelo uPhenyi Bheshu waWadzanibe. Umbiko siuqophe endaweni eyisection yase-Angola e-Ivory Park Extension 2 kanti kangihambi ngedwa ukhona uMahlatse Mashamayide.